Jesu bafuna izinto. Amen. Ukhuluma ivangeli, iqiniso levangeli utholakala uyisiyoyoyo uphela ubonakala ngiperforma kubazalwane. Amen. Kungakho abafundisi bephuma. Amen. Amen. Kungakho abafundisi bephuma bayezweni. Thola umfundisi uphumile wayezweni. Uhayiswe yini? Ngoba nibathwesa nzima abantu. Uma sihamba silindele thina ukuthi masihambe endleleni mabika kuvuka abahlabeleli. Okhona siphi. Njengoba sifuna siphele, sithi uyazi ukuthi kule ndlela kuyahlelele. Kodwa masofuna sime endleleni singathina siphele. Ngeke uhlabelele. Culela umyeni wakho endleleni. Amen. Hamba nabazalwane. Amen. Yeah. Unyane yini dijana ulungile. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bazalwane, ngiyacela igama likaJesu. Uma ungumKristu phila nathi siphile nawe. Amen. Ungathi mawuphila wena sigcine silahlele. Bazalwane ngifike phakathi kwenu. Ngikhulekela abagulayo. Umuntu asakazeke phansi bakubiza ngesatanist mina ngokukhulekela abantu. Amen. Kucwala ngendlela emasayo abantu bazofuna ukubona imanga kuphela. Ngagcina ngabona ukuthi mina njengamanje ngumthandazi. Amen. Angibeke manje ngabashumayeze izwi lodwa. Amen. Ngema baphela ukubona ihlalo siba empty. Amen. Hayi ukuthi siba empty ihlalo ngoba amandla ngekho. Inkinga yimi engithe Nkosi akusiza ukuthi ngikhulekela abantu behambe emanye bangabuyi bona ukusobusha ngoba bezwe umuntu ozobaphilisa. Amen. Umuntu ozobaqaqela izinto zabo kepha uJesu abanandaba naye. Bakade yabona ngoba silanda izinto bazalwane silanda izolo umhlaba ngathula iphutha umfundisi bangagiya ngalo bona labo abantu bathandaza bakhipha amaphutheni bangagiya ngalo uzophela unyaka. Amen. Kodwa ungathola inkinga zabo bekhola balandi balethe kusini uzokwazi ukunyathela uthole ukuthi into. Amen. Ngoba ngaso isikhathi uhamba nabantu abangenandaba nawe. Amen. Ngiyasiye ezweni Nkosi. Korinte oqala 10 verse 1. Kodwa indaba ezoqala verse 7 yabonga nombulelo.